Sanibonani guys, igama nguPalisa Ngwamlife Kanongoma. Ngibhalele la ku Real 1 TV for umjida wami. Umjida wami guys aka perform kahle ekamereni yabo, like akanginelisi empedeni. So that's why ngibhalele lana. Ngidinga usizo, ngidinga nama advice wenu because angiqala ukudate naye uguy lo. Ngike ngadate before, so ekudating kwami before senginayo vele experience for umuntu wesilisa. So manje uma ngabe sengidate no guy lo, ay guys akuyona lento le engiyaziyo noma kungamele vele kufane, but akusiyona lento le engiyaziyo. Uguy wami wa before bengazi ukuthi nje siyathandana and engenawo amahloni, ucansi besilenza noma ikuphi because siyathandana. Ngisho emotweni yakhe besilenza, ngisho emotweni yami besilenza. So nje uguy bengikhotha senza zonke izinto nje, yonke into right yabo. Manje uma ngabe sengidate nalona, hey guys angifuni qamamanga, akekho right, ushaya 2 minutes, not that kumele kuze kube yi-hour but mhlambe ke 10 minutes nyana right, ungaselise kuba 2 minutes exactly, like nje kupheka ama noodles nayibona into kanjalo. So ngidinga ama advice wenu bafethu, angifuni qamamanga. Ngiyamthanda yena umjida wami but hayi empedeni angineli, and futhi ngangcinithwa mhlambe ke uyangibhejela nasemalini, akangibhejeli. Yonke ama-bills ami ngiyazenzela, ngiyayikhokhela. So nje yena kushisa kahle angazi, but thina ngiyamthanda because umjida o-right, unothando, uguy futhi nje o-right, uyathembisa. Kodwa asekuzoya nasempedeni hayi angikho happy. So I need ama-advice wenu, mhlambe khona okungaba right. So into engingayisho ke futhi abajida bafethu anijwayeleni ukuchaza nayibona leyo nto leyo, kuyasiza nakho ngoba omunye kuyenzeka ukuthi mhlawumbe ushaya labo 2 minutes nyana ngoba unenyongo, nayo inyongo iyakwenza lokho yabo. But yena ngiyazama ukuhlala naye phansi ngikhulume naye, kodwa uyilo muntu onekhanda eliqinile, nanokuthi mhlawumbe uyilo muntu oyitshonisa yena akezwa ngumuntu wesifazane, yabo leyo nto. Hey futhi ukuthi wena lo mjida awumazi, ngangcono uyamazi ukuthi ushaya into enjani, udako njani. Khona futhi amajida ashaya udaka but ukwazi uku-understand yabo. Loyana ku-understand futhi no 2 minutes mhlawumbe mkhulu yabo. What if wena isitofu sakho seku-6 noma seku-20? Noma seku-20 umjida futhi kumele uyibambe. Nginibingelele nginamukele kwi-Real TV 1 Stories. Igama lami uNelo. Namhlanje ngizohlala nosisi ozochaza ngodaba lwakhe lapho khona esitshela ukuthi cha isoka lakhe ayi angazizali imjabulise empedeni, aliperformi, uyacomplaina, ufuna ukuthi simsize si-Real TV 1 Stories. Njengoba sijwayele ubasiza abantu abaningi, ngiyacela ku-comment section ni-comment nizwa isimizwa yenu. Ngifisa ukwazi ukuthi nina lo daba lolu nizolibona kanjani. Ake silalele ukuthi sizwe istory sakhe. Sisi uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngiyayithola i-email yakho, ngase ngayibuza ngathi Nkosi yami, kazi lento ebhalelwe sisi lo lokwenzeka ngelinye ilanga kube khona oyibhalela mina. Izinto ezenzakalayo lezi. Umuntu wakho mhlawumbe if ungasichazela nje, uqale ngithandana naye. Qale ngo-2021. 2021. Uqala ukujola nomuntu wesilisa noma cha buphuma somewhere? No, bengaqali, bengiphuma somewhere. Okay. Ngiqala ukujola naye, obviously nashelana nema-dates, nenza kanjani into yeni, qala kanjani? Into yesiqala kanjani? Yes. Satholana ku-Facebook. Okay. So nje besingama-friends ku-Facebook, mangiposte something I like, naye mayposte something ngilike. So wagcina sengena inbox wami, sagcina silokhu sikhuluma, wagcina sengishela yabo. So ngalokho-ke nami ngidrayisa phela because ngintombazane, ngadrayisa. I think waphela unyaka because sazane kahle kahle 2018, waphela-ke unyaka ngilokho ngimdrayisela 2020. Sangishela kuthi ngo-2021 ngase-ke ngamnikeza-ke ithuba. Okay. Yes. Nahlangana kwaba mnandi. Yeah, sahlangana because siqala ukuhlangana sahlangana ePavilion. Siqala nje i-date yethu yokuqala yaba sePavilion. So sahlangana-ke sakhuluma, sabona inkulumo yethu ukuthi iyahlangana. So sagcina sadate-ke kwaba serious. Sigcina sesivakashelana, nami sengiya ngisho qashweni wakhe.
kufike kube mnandi emqashweni noma kwaba mnandi ephavelweni kuphela? Kwaba mnandi ephavelweni kuphela. Okay. Ngoba kwakhokhwa yena. Cha, ayikho kukhokha. Nami nganga-contribute but phela vele uma ngabe iniya kwi-date yokuqala kuyi-must-nyana ukuthi umfana kube uyena okhokha ama-bills because uyena wayesethe indaba ukuthi kumele sihlangane kuphi yabo. So that's why ngingazange ngi-contribute nami. Okay. Sengifuna-ke senithandana-ke first day ngabe wena wajabula yini ngoba kahle kahle lesizela la osibhalele yona ukuthi wena akakwanelise ekamereni. Okay. Ngizothini angizange ngize akubangela into engangilindele because thina abantu besifazane umuntu siyambuka i-structure sakhe bese uyabona ukuthi yabo lo uma ngabe mhlawumbe sensendlini mhlawumbe ucabanga ngenye indlela ukuthi mhlawumbe umuntu oright like empedeni but mangabe senifika laphana akusaseyona lento le obuyicabanga wena ukuthi kungenzeka kube yiyona. Hayi so nami-ke kwaba into kanjalo angibanga happy bandla ngifuna uqamba but ngendlela akangithanda ngayo uGuy kunzima ukuthi ngimtshene ukuthi mfethu uyabheda ngo1 no2 no3 yabo uma ngabe senza ucansi. So into kanjalo angikho happy. Awukho happy. But uyamthanda yena. Sibeceleni ucansi eceleni wena-ke nje uyamthanda yena ungamelana ukushada naye nize nibe izalukwazi. Angeke ngisho njalo kuyokwenzeka uma uthi uNkulunkulu wekudalile because futhi uyazi nawe umuntu angakwenzela yonke into yabo but mangabe ngakunelisi lapha empedeni. Angisho ukuthi asikube eceleni okwamphisa empedeni simthatha yena as a person umuntu ongacabanga ukuthi ungaphila naye forever. Uthi ngifuna ukubona mina ukuthi kahle kahle uthando lolu noma indaba yasempedeni. Ngingaphila naye. Umuntuogrand yena. Yeah. Umjidaogrand. Inkinga ukuthi nje lapha kuphela. Okay. Mhlambe usibeke esithombeni ngoba sekaningi abantu athi umuntu hayi vele nongenelisi angasho chaza ukuthi ngobani wenza njani yini angayenzi kahle yini le ufuna wena ayenze kahle. Futhi yazi ngathi ngizoyichaza kanjani le nto le ukuze uyizwe because kuningi mfethu kiss wakhe awushaya khona. No. Awusiyona nje futhi phela ngangcono mhlawumbe ngiyaqala ukujola yabo manje ngiqala ukujola sengike ngajola phambilini and ngiyayazi lento yomjolo umuntu ebengidate naye before not that kumele azafane naye but yeah mfethu ngeke same level ya iningi the off ngoGuy. Okay kiss wakhe uyabheda unamathi maningi yabo. Uma senza ucansi. Hayi mfethu ngeke akuhambi kahle futhi nje uyashesha ngokuqeda inkosi yami. Okay uyashesha ukuqeda nento yakhe is not make sure. Hayi kanjani incane zacile. Angi-understand mfethu but nje ayikho right at all. Nalejwayele wena. Kunale ngaqala ngayo. Okay. At least fanele ilingane nayo. Ngisho ukuthi kumele ilingane. Kuyenzeka mfethu umuntu abe nepenis encane yabo. But esazi isitori sakhe empedeni. Kuyenzeka omunye abe nepenis enkulu but naye ahluleke futhi empedeni yabo. So lento le iya ngomuntu ukuthi ukanjani. Okay. Ukhale ngokuthi kunezinto angazenzi wena othanda ukwenziwa zona empedeni. Iziphi izinto oziphuma ngazo? Awuningi futhi izinto ezenziwa empedeni like okay istyle enzenzayo. So yena umuntu nje okay mekwenza icansi kumele niyalala kuphela niyalala phezulu okay uba inkukhu eqhuthiwe yabo like uyalala bheke phezulu each and every day. So mina senginayo vele experience. So wena ufuna ngineze ithuba uveze izitayela zakho nawe? Yeah. Why ngamtshela mfethu ngicela usiza nje. Uqinile mfethu. Umuntu nje nekhanda liqinile. Ugcine nini ukwenza ucansi? January.
naye ngigcine nje ngoJanuary nje kwenza ucansi naye awulenza eceleni angifuni ukumjolela because ngiyamthanda mangalunga leya nto leya ngaba umjida ngokwakho-ke ezintombazana ubona uthini ngalungisa lenkinga abhekene nawo uGayi mfethu angazi mhlawumbe ukuthi axoxe namanye amajida yabo kube kuthiwa umuntu o-understandayo ukuthi okay mangimchazele ukuthi mfethu into yami nawe ika so mhlawumbe abe umuntu ozokwazi uku-understand ukuthi okay azame ukukhuluma namanye amajita mhlawumbe azomtshela ukuthi akachathe or something angazi because angazi ukuthi amajita enza njani sithi samantombazane sisodwa siyayikhuluma indaba zethu but emajiteni angazi ukuthi kukhulunywa kanjani so mhlawumbe mangayikhuluma bhutami namajita ambonise ukuthi kumele ayenze njani ukuze yonke into ibe right. Uma ngathi yena bengazi sonke lesikhathi akwazi umtshelela lutho wena uqala manje if sizobe simtshela thina ukuthi hayibo mina akaze angitshele lutho ngoba lento lezithiwa fanele niyikhulume ekamereni. Ngiyamtshena ke bengeke ngize ngibhalele la ekhaya ngingamtsheni umjida wami mfethu ukuthi wena ukakufikisa kuvutho ndaba hayi akazi wena wagcina ukufika kuvutho ndaba ngale langa usathandana nalo sana naye ngo2020 yale ngagcina lapho but ngimbekezelele because ngiyamthanda and there's nothing much because akayena nomfana ospoilanayo ukuthi mhlawumbe uyangispoila or something vele izinto eziningi yakhona ukuzenzela mina ngabe ngiyathi mhlawumbe ngihlalela imali or something manje akaspoilani uhlaleleni lutho nje ngihlaleleni ukuthi ngiyamthanda phela so nje other than ukuthi ajabulisa ayikho yohlalela kahle hayi futhi angifuni ukudlanga ngabe ayikho so njengamanje thina sizohlanganisa naye second part of le video le if yena ngathi lekha kwenzayo yena kuyamjabulisa and yena uyafika kuvutho ndaba yena wenza ngokusemandleni uzothini lapho uzoqhubeka naye noma uzomshiya if engafuni ukulungisa sekuyobe inqomo zami ke ngizozwa kuyena yabo enkulumeni yakhe ukuthi yena uthini mawukuthi kanjani mhlawumbe ngizodecide ethi ngimshiye phela angishadile so nami nginenqomo zami kumele ngiyithathe ngaye because kunzima bese ukuhlalela into engiyihlalele yabo amanye amantombazane kuthiwa nje enye intombazane ngabe seyimshiyile vele ngoba ngani bakho benixoxa umunye ukasho njalo bayasho ukuthi imshiye why ubekezelile because futhi yonke into ngiyazenzela even esikoleni ngiyayikhokhela yonke into nje wonke ama-bills ami ngiyazenzela yonke into ngizenza mina so yini engiyihlaleleke akujabulisi yena akuphi nemali futhi yes akukho nje right ngakho akuningi nethuba ushaya itayela hayi akukho bandla akukho so wena-ke umuntu osifazane if unganikeza amadoda amathiphu njengamanje uthi umuntu osifazane efanele enziweni ukuze abe right ufuna ukumjabulisa ekamereni kanjani ngayo yonke ngibuzeli mina ngibuzela abantu ababukayo utami uyazi I think ngoba umdala yabo uyazazi izinto ezenziwa ekamereni so there's no need ukuthi kumele ngize ngibe specific ukuthi kumele enzeni so umuntu esilisa nawe uyazazi izinto kumele nizenze ekamereni nomuntu wakho okay samantombazane sithanda izinto engafani but mfethu yebo leyasembedeni I think iyafana mfethu indlela kumele sijabule ngayo I think iyafana indlela kumele sijabule ngayo so umuntu wakho kumele ungamnqeni because abanye abantu besisi baba nalokho ukuthi ish yabo once waba nalo ish mangabe nithandana endini sekamereni vele mfethu uhlezi nje ufila insecure because awithembi vele yabo nje I think kumele uyithembe umjida unomuntu wakho ngazi ngizochaza ngethini but nje I think kumele uyithembe okay ngama-advise uGayi ukuthi athanda nentombazane esekuyalwe ngeqansa phambelini nimusazi isitori sakho inkinga wazi kanjani isitori sakho uyasazi ngoba phela ungathothi naye lo Gayi lo la ade phuma khona waye babe happy phela kulungile babe happy bona mina ngikho-ke happy ngijabula nawe ukuthi experience afika nayo nofika nayo wena ayifani manje iyaclash inkinga vele kuyafana
akona wonke umfana oyothandana nevagina ngithi inkinga ilele lapho futhi akuyona wonke umfana oyomfica nawe engakazalani nentombazane so nje i-industry siphila kuyo manje it's either udate nomuntu ongalona ivagina kodwa onganayo ingane it's either udate nami nginengane into kanjalo le so futhi nje angazi na into engiyibonayo ukuthi umfana kumele azi isitori sakhe nalo wesifazane azi isitori sakhe if awukho happy tshela umjida wakho naye umjida uma engekho happy ngawa kutshela because phela nathi umhlabeni besifazane kuyenzeka ubandi yabo so angangifihleli angazetshela amanye amajida ukuthi hayi yazi umama yabanda ngona tshele mina ukuthi hayi yazi ukuthi mama mfethu ngicanga ukuthi into yami nawe kanje ngazi nami because amanye amantombazane akhona izinto ayisebenzisayo for ukuthi mayisembedeni ashise lezo zinto lezo Stofu sibe 6 stofu sibe 6 mfethu but kumele ngizwe ngumuntu wami hayi ukuthi kumele nje azaxoxela amanye amajida yabo mhlawumbe nami ngizwe sengizwe emoyeni okay wena ke uyaqoqa lento eqhokwayo zamanet lezi eqhokwa ngathi amakhethini noma ugqoka se-ANC ngoba mhlawumbe ngathi nawo nomthelela phela mfethu mana-ke yazi ngihlekisa noma ngathiwa ngigqoka isikipha se-ANC but mase ngikhumbulile yibo masukhumulile nje uyasiphela mase nizokwenza iklofklof uyasikhumbula isikipha se-ANC silehle lapha sisale benqunu njengoba wazala uma wakho nogaya sale benqunu yabo so yini engavimba ukuthi noma wena usho for ukum-attract mhlawumbe ufika vele sebanda ngiyayigqoka but still shuthi ugaya uyena nenkinga nje kahle kahle la okay ngisesevala manje awuse sengimbuzo osiphendule yonke inganelisekile wena as umuntu osifazana ufuna umuntu alast isikhathi singakanani asibeke into isikhathi ke manje la mfethu noma nje abo 8 minutes ke nyana noma 10 minutes nyana but ingasale phela sekuba 2 minutes ingazuthi kupheka ama-nucleus awona okumuntu ukhuluma ngo2 minutes mocabanga le video le sisikhulumile isikhathi singakanani masicabanga nje wasesikhulume njengamanje inkulumo hawu mhlawumbe 8 minutes futhi kahle if siyayivala le video naye ngabe ufuna usaqeda manje ufuna usaqeda ufuna ngabe useya hayi uthi useqedile ukhuluma la ngenkonzo noma ukhuluma nge-foreplay uma kuhlangene noma ku-separated bese ngikhuluma angizithini ngikhuluma ngakho konke hey futhi ukuthi wena lo mjida awumazi ngingcono ukuthi uyamazi ukuthi ushaya into enjani udakoni njani khona futhi amajida ashaya udaka but ukwazi uku-understand yabo loyana ku-understand futhi no2 minutes mhlawumbe emkhulu yabo what if wena isitofu sakho seku6 noma seku20 noma seku20 umjida futhi kumele uyibambe I think if it's wonke umuntu sokes nama-feelings nami ngiyengizwa ukuthi okay manje kumele ngenze 1 no 2 but ngikwazi ukuyi-control mjida onjani futhi wena every day awukhoni ukuyi-controla akuyenzi sense ya majida ngiyacela comment section nisho ukuthi nina as amajida nifila kanjani udaba lwasesiniluzwa kanjani nalo sisi ngiyacela comment section nizochaza ukuthi nina ama-experiences enu usisi nje bechaza ngabe mhlambe ukuchaza ngokuyikona noma mhlambe nawe nenkinga efanayo umuntu wakho ukwenzela udaka nje ubusiseshaya nje echaza la ukuthi ubhuti udlasa 2 minutes lela 2 minutes ngisafuna ukuyikhola kakhulu ngoba umuntu uhleze 2 minutes akayikho sokathi i-minutes uma 3 minutes abanye ke bangithusa bathi bafuna bona 30 minutes hayi mase kude sekukhulu too much too much mfethu kodwa nje umjida mfethu 8 minutes 10 minutes ku right kungasali phela sekuba 2 minutes ngempela mfethu nawe nje uyayibona nje leyo awu enjoy next lap yabo so nje hayi ngiyakuzwa cha sizobuya sizombiza ubhuti next week sizombuza azohlala nathi la phansi umtshele isitori sakho so ithatha from lapho ukuthi uyafuna uye-men's clinic uyafuna ukuchatha uyafuna imbiza okanye cha uthi cha mina usisi uyana nenkinga ngoba mhlawumbe naye usho nesitori sakhe angifuni ukuthi sisade lodwa yabo yeah I understand and at the same time angifuni kube mhlawumbe ngi-against wena ngoba bathi ngidefend umjida yabo yes nginika nobabili ithuba umuntu asho ngendlela yakhe then sithatha from lapho all right ya abachatha abantu usisi uyasho abalaste abantu usisi uyasho ngani zakwethu le video lena i-proudly sponsored by EasyBet ngicela nisebenzise i-promo code la 50 nikhetha ama-account enu ngibe ngishilo ngathi abantu abawu5 ngizobanikeza 1000 rand each ngicela niqhubeke njalo ningisendele ama-email kule email enibona escreenini
nisho senwa-create ama-account enu. Ngikhuluma ngabantu abasha nje abaqala nqa ucreate ama-account no-EasyBet. Abadala iyeza ividiyo yawo next week. Bafethu, ividiyo niyibonile, usisi mina into engiyibonayo la. Usisi akanayo experience nomuntu oyedwa. Ngoba uyamuzwa ezekhuluma unokusho athi omunye umuntu uyambekezelela. Yena vele una experience kade lento awayenza. Ngiyafisa ukwazi comment section ukuthi nina nifisa kanjani. Lento yokuthi umuntu uqhamuke esene experience ngabe right yini kwezomjolo noma right emsebenzini kuphela la kwenziwa khona profit. Cha kodwa ke kuningi usisakufihlayo ngifuna uqamba amanga. Ngiyathemba ku part 2 uzokwazi usi-unpackela khona ngoba mina ngokumbuka kwami angimjudge kodwa umuntu obusy la ibusy khona nabanye. Angazi ukuthi niyibona kanjani into le. Ngiyazama ukumphenya kodwa kunezinto ezangafuna ukuyikhuluma. But ke ahlala futhi ngokuzayo, like le video le, subscribe. I-Red TV1 le is the best.